Kazi Thandi Sangweni namalungu omndeni ayishagalolunye ayelele lapha ngesikhathi kuhlasela imvula enamandla ngosuku olwandulela olwancibijane kwabhidlika yonke indlu ngemzuzwana nje kwalimala abane nendlu yaba isicaba zibalelwe emakhulwini amathathu izindlu ezashayeka nezikole ezimbalwa okuningi kwakungaphumi kwangabe usakwazi ukuthi ukhiphe okuningi kwangiphantsha nje phakathi lena nje ngoba kwakuyindlu enkulu inabantu nokudla kwagcina nje kumpantshe kanjalo ngoba imndeni yalahlekelwa yikho konke inxusa usizo ukuthi sihleli idengwane sihleli idengwane futhi asinakho ukudla sixakeke kakhulu akukhulumeki nje ngoba nami ngithintekile umuntu oze waze ayisibhedlela ngesimanga sokuthi benginesifo senhliziyo. Umgwaqo R74 oxhumanisa kwaDukuza nomgungundlovana iGreytown usuvaliwe engxenyeni yakwaMaphumulo ubhodlokwe ngenxa yesichotho imoto ezincane kuphela ezidlulayo nazo ezendawo umasipala uthi ithimba leinhlekelele liphansi naphezulu ukuthola umonakalo wenzekile kule ndawo yakwaMaphumulo. Umasipala siyazama ukuthi isimo sigcine siyithole yonke information ngoba asifisi kube khona umuntu osala ngaphandle and then bese kuhlelwa kahle sibone ukuthi inkece itholakala kanjani ukuthi abantu bakithi begcine uzinzo libuyele esimeni njengokujwayelekile. Kuxwayiswe imphakathi ngesimo esingesihle sezulu ngokuba ihlale ezindlini njengoba imvula enamandla zilokhu iqhubekile nokuyithela ngalesikhathi sehlobo. Eindabeni za SABC nginguvusi Khumalo KwaMaphumulo.